Right now guys, ngizonifundisa or ngizonitshengisa ukuthi imaphi ama-brokers engingawasebenzisa ukuze ungakwazi ukuba ne-challenge mase ungene kwimakethe. So, nginama-brokers awu-four engizonichazela ngawo, ngizowabeka like one by one, nginitshele ukuthi imaphi ama-advantages awo, imaphi ama-disadvantage. So, othi ngiye khona and then ngiqale kule yokuqala so ya, so i-broker yokuqala it's i-Just Forex, Just Forex, ya. So, sikhona ya, isaloda. Okay, one thing ngizothi review, ngikhohlwe ukufaka u-review la. Review, yeah. So njengoba ngithi review, ngizama ukwenza ukuthi ingivezele ukuthi iziphi izinto ezikuyona ezi-grand, yabo nje izinto ezi-right ukuze wazi ukuthi njengoba ngi-recommend-a lama-brokers ngisuke ngikhuluma ngento engiyaziyo yabo. Sengenzela ukuthi wena ukwazi ukubona ukuthi no, lezi zinto engiy'chazayo nangiy'khulumayo ziyiqiniso yini. Kodwa nje i-broker yokuqala nje engiyi-recommend-ayo i-Just Forex, and into engiyifunayo ukuthi njengoba ngithi i-Just Forex, nakhona into engiyithandayo ngabo ukuthi banama-bonus, like ama-bonus-ke bayawadedela ama-bonus like every new beginner nje ibhonasi uyayithola. So, ngizo-drop-a i-link down below kwi-comment section, so that uzokwazi ukuthi ungene kuyona and then-ke the moment nje urejista using ilinki uzokwazi ukuthi uthole ibhonasi. So, uma ngi-scroll-a and bathi minimum $100, yabo. So it's not $100 per se, yabo, it's not $100 per se. I-minimum la kudiphenda kuma-accounts ozobe uwavula yabo, there are different accounts but i-minimum la kule ma-account abanawo it's $5, yabo. So yeah, just be rest assured nje ukuthi u-$5 i-showcase, yabo, i-minimum amount. So one thing engiyithanda about u-Just Forex, i-leverage yakhona. So kusazoba nokuthi ngichaze i-video about leverage. Ngithanda nani, ngithanda i-execution, market execution yakhona ayihluphi, i-spread sakhona si-right, ama-currencies akhona a-right, uyabo. So nje lana-ke bazenzele bona-ke ama-pros and cons, obviously pros be the advantages, cons be disadvantages. I-wide range, ama-payment akhona-ke are very nice, yabo nje when you are depositing reflected time, when you are withdrawing, it takes maybe like 1 or 2 days sometimes depending on the bank that olisebenzisayo, yabo. Spread sakhona si-perfect, ngiyasithanda. I-minimum njengoba kade ngishilo beku-$5 i-minimum depending on i-akhawunti oyivulayo. Then-ke ke mase kuba ama-supporters abo, ama-supporters abo are very quick to answer, a-right kakhulu, a-right kakhulu. Used by over 10,000 traders, yes, that's true. Regulated by, yes, i-registered-ke ilo i-Just Forex. Ama-assets ekuwa-trade-ayo nawo futhi maningi including u-US 30, including ama-currencies aka-forex nje ewonke. Ya nje, i-ECN trading availability, ya they do have commission free account, free trading account, ya. So, nawa-ke futhi namalo ama-disadvantage US traders are not accepted, not C_A_E regulated, only offshore regulations, no MetaTrader Mac version. So, if une-aphula so uzoba nenkinga, koda-ke usually sisebenzisa amafoni thina yabo nama-laptop. Leverage yakhona i-good, it's from 1 to 3,000, 3,000 nje eyi that's my leverage, I like those leverages. Maximum yakhona nje is very good, it's very very good, ya. Then-ke ke into eyenzakalayo ukuthi ama-akhawunti ahlukahlukene njengoba ubona nje la, khona okay, i-standard cent, khona i-standard account, khona i-raw spread account, khona i-pro, Islamic yabo, yahlukahlukene, it's designed according to lo. So, mina I would advise you ukuthi wena uthathe i-standard account. Standard account i-right, it's perfect njengoba besho lapha i-minimum deposit ngaze kube u-one dollar, but koda let's be reasonable, u-one dollar doesn't make a difference ngaleyo ndlela, yabo. So yeah, yeah, basically yeah, that's about it about u-Just Forex. Ngiyamthanda nje kakhulu, like honest, it's very faithful and honest. So yeah, let's go to the second broker, second broker, second broker. Okay, then-ke number two is FX Glory. FX Glory-ke it's more based kakhulu mawukuthi nje uyi-trade-ela i-forex markets yabo, awunama-indices yabo. Nje strictly mawufuna nje i-broker ehlukile nje wenzela ukuthi just in case yabo, ufuna ukufanda a different account nje ube nayo nje on the lookout yabo. So yeah, nje ya awunazo izinto ey'ningi according to ilo ya, awunazo izinto ey'ningi ngqo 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 but-ke wona shame it's an option that you can actually have. I-maximum yakhona nayo 3,000 leverage, so ngiyathemba ukuthi-ke ucishe ufane, ngingasho njalo ucishe ufane no-Just Forex koda kuhluke nje izinto ey'ncane, ama-instrument abanawo, nalo igolide banalo yabo nje, fees, ama-withdrawals, nazi izinto like nje mina usually ngiye ngisebenzise ikhadi-ke yabo, but ne-EFT, ya cause banayo i-EFT wireless. So yeah, i-right kakhulu MetaTrader 4 nayo ngiye ngithande ukusebenzisa u-MetaTrader 4 cause ulula, ulula kumina, ulula yabo. So yeah, iwona-ke lo akukho umehluko omkhulu but nje ya, nalo u-right kakhulu, u-right kakhulu u-F_X Glory. Okay, then siye kweyesithathu. Okay, yeah, so Pepperstone, I-broker yami yesithathu. Pepperstone ngimthandiswa ukuthi uney'nto ey'ningi as much as ene-leverage yona encane, incane-ke i-leverage yakhe igcina ku-five hundred, kodwa nje uyakhokha uyakwazi ukudiphozitha, uyakwazi imali yakho ukuyilo, ukuyi-withdraw-a, akukho delay. Inkampani nje yale phesheya-ke le e-Euro or isebenza ngamaphawundi nje kakhulu, koda nje hhayi i-right, i-right kakhulu, i-right. I-leverage incane, inalo igolide, inama-indices, i-crypto akhona. Nala amanye ama-brokers njalo anawo ama-crypto, koda nje nayo isebenzisa i-MetaTrader four. Nayo i-minimum, minimum u-ten dollar, minimum. No-five uyaba khona kwenye ama-akhawunti koda nje ten dollar nje is perfect, it's okay, yeah. So, ya, i-right nayo, i-right kakhulu nayo. Spread sakhona-ke, ya sona sibuye sithi yabo, sithi ukushintshashintsha yabo, so nje eyi ku-right, i-right nje for uku-explore-ra hlampe ezinye izinto like amanye ama-instruments e-market. So nje ya, ungibona ngi-scroll-a nje ngenzela ukuthi ubone yonke into. Ama-prawns lawa, ama-cons akhona, account is opening fast, yabo nje njengoba isho, low, no deposit fee, customer service shame banayo angifuni ukuqamba amanga. Negative balance protection, ya. Mase kuba ama-cons-ke ama-disadvantage-ke akhona lawo, no fundamental data, does not hold a bank license, not listed on the stock exchange. But kuwo wonke loku nje shame, hhayi mina ngike ngaba nayo inkinga. So nje ya, i-broker yami yesithathu le, so eyokugcina ngci ngenze yona-ke then ya. So, into ezokwenzeka manje ukuthi i-broker yokugcina i-Robo Forex, ngiyawuthanda-ke nawo, minimum ten dollar, sebenzisa i-MetaTrader four, nje i-right, i-right. Bengingakaze-ke ngiyi-trade i-real account yakhona but nje i-right, i-right, i-right. I-leverage igcina ku-two thousand, minimum ten dollar, nje cishe ifane nala amanye but ilinki-ke ngizoyisenda below in terms of ukuthi ukwazi ukuyirejista then uthole amabhonasi, ya, so that uzokwazi ukuthi wenze more money, wenze more money. So nje inayo yonke into-ke, ina-Nasdaq nje, ine-US thirty, ama-commodities, forex nje right kakhulu, negolide, yabo nje it's perfect. So nje guys, I hope niyithandile le video, yinde but it was worth it cause izoninikeza kabanzi ukuthi iniphi leli enikuthandayo, but nje this is the most valuable information you would ever find nje kwi-inthanethi le engininika yona. So nje ya, ividiyo engizoyenza elandelayo about ama-brokers angekho good at all. Loko-ke nje kumele nginichazele ngoba kubalulekile. Yeah, sorry for that. Then-ke ke mase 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 nginenzelile leyo video ngizophinde ngiyi-upload-e on my on my on on the on the YouTube channel Forex Moguls. Ya, kancane kancane nje nizobe seni-understand-a kangcono ukuthi-ke. Isebenza kanjani-ke ka-forex. Ngiyathemba ukuthi niyithandile le video, yinde but it's very informative like nje ulwazi nje, it's one thing that you need to have kwi-market uma ufuna ngempela ukuba good, knowledge. And lapho-ke angiqinisile-ke, knowledge nje ibalulekile. It doesn't need ukuthi ube nama-strategies amaningi, yabo lento yokuba nama-strategies amaningi, ngike ngawazama wonke ama-strategies like yoh, like maningi ama-strategies esengadlula kuwona ngoba phela bengiwumuntu ofisa ukuthi ngiy'fundele cause kuyabiza la ngaphandle, abantu baku-charge-a imali engaka, uyabo lona. Kanti yazi kulula kanjani, kulula kanjani ukuthi ube nolwazi kwi-market as long as uzothola ama-mentors yabo. So, mina-ke njenge-experience enginayo nje for like 5 years ngibhekana nolwazi, yoh, 5 years ngibhekana nolwazi and ngi-so pleased ukuthi ngithathe isikhathi eside kangaka because manje sengiyazi ukuthi yini engiyenzayo, yini engingayenzi yabo. And futhi nami ukuba umuntu othanda ukuthi uzifundele kungisizile because uma ufundiswa yabo like abantu where you need to pay a lot of money, kuba i-challenge yabo, kuba i-challenge kakhulu. So nje mina le ngiyenzela thina abantu abamnyama cause thina esinsundu hhayi, no lutho, asinalo ulwazi yabo, in terms of ukuthi yiziphi izinto lezi ekufanele uzi-consider uma ufuna ukungena kwi-trading market yabo. So, this is for us and ngizolibele ngiqhubeka nje nginenzele amavidiyo up until sonke size sikwazi ukuthi senze imali engangemali. So nje ngizolibele ngiphosta nje, ngiphosta, ngiphosta and u-comment-e down below ukuthi iziphi izinto enifuna ngizikhavarishe. So, peace.